Sanibonani bangani bami, ngiyanibingelela. UMam G lona onibingelelayo. Ngicela nisondele nizokwethamela futhi izindaba ngoMam G. Indaba yethu namhlanje ikhuluma ngokuthi sizani. Kungabe kunosizo oludingekayo? Ake sisondele-ke sihlale phansi silalele. Indaba yethu-ke ilotshwe yashicilelwa abashicileli babantwana abafunda ibanga lesithathu. Ngelinye ilanga uKatikati wayezihambela ngomgwaqo ngenkathi ezwa ukucwininiza okuncane. Omncane wabheka phezulu wabona inyoni isesidlekeni. Phezulu igatsha. Ingabe ucabangani uKatikati? Inyama emnandi leya nyoni. Ingaba mnandi? Ingaba isidlo sami sasemini? uKatikati wasebenzisa izinzipho zakhe ezicijile ukugibela esihlahleni. Wakhuphuka wanombela ephokophelele phezulu. Leli kati eligangile leli lakhuphuka kakhulu lafika labanjwa phezulu esihlahleni. uKatikati wayesethukile, wehluleka ukunyomuka ehle. Sizani, sizani, kumemeza uKatikati. uSarah wayezedlulela ngaleso sikhathi, wezwa uKatikati ememeza. Wabheka phezulu esihlahleni, wambona le egatsheni eliphakeme kunawo wonke. Ungakhathazeki Katikati, kusho uSarah, ngizokusindisa. Wagibela-ke uSarah esihlahleni, wakhuphuka ehamba ebambelela emagatsheni. Wayesebheka phansi kwasekukude impela. uSarah wezwa esaba ukuthi usephezulu kakhulu esihlahleni. Sizani, sizani, ngifuna ukwehla. uDon wayezedlulela ngaleso sikhathi, wezwa uSarah ememeza. Sizani, sizani. Wabheka phezulu esihlahleni, wabona uSarah noKatikati bebambeke phezulu. Ungakhathazeki, ngizokusindisa, kusho uDon. Wagibela uDon waya phezulu esihlahleni, ehamba ebambelela emagatsheni esihlahla. Wayesegibela egatsheni elingalungile, wabambeka masinya. Waya phezulu kakhulu uDon esihlahleni. Engeke agxumela phansi, wezwa esaba. Sizani, sizani, ngicela ningehlise, uyamemeza uDon. Kwadlula umama uMina ngaleso sikhathi, wamuzwa uDon ememeza. Wabheka phezulu esihlahleni, wabona uDora, uSarah kanye noKatikati bebambeke phezulu esihlahleni. Ningakhathazeki, kusho umama uMina, ngizonisindisa. Wagibela-ke esihlahleni umama uMina, wakhuphuka ehambe ebambelela emagatsheni. Washibilika wayogaxela emagatsheni amabili esihlahla. Umama uMina wayegibele waya phezulu kakhulu, engeke akwazi ukugxumela phansi. Wayesesaba naye. Sizani, sizani, sisizeni nisehlise, kumemeza umama uMina. Kwadlula umalume uSoli ngaleso sikhathi, wamuzwa umama uMina ememeza. Wabheka phezulu esihlahleni, wabona uDora, uSarah nomama uMina kanye noKatikati bebambeke esihlahleni.
Ngabe umalume uSoli naye uzozama ukugibela esihlahleni? Cha, umalume uSoli wajika wahamba. Kungani engabasizi? Ubashiyelani esihlahleni umalume uSoni? Sibambekile okwangempela lapha, bakhala bonke. Kahleni bo, nangu ebuya umalume uSoli. Nempela wabuya ethwele ilada elide. Ungakhathazeki Sara, ungakhathazeki Doni, ungakhathazeki mama uMina. Kusho umalume uSoli. Ngizonisiza. Hey, uhlakaniphile umalume uSoli. Kwaqala umama uMina wehla. Kwalandela uDoni wehla. Kwaba nguSara ogcinayo wehla. Siyabonga malume uSoli, usisindisile. Basho bejabulile. Kwenzekani-ke ngokatikati? Emva kokudala yonke lenkinga ukatikati wavele wazigxumela phansi. Wayohlala phansi. Akazange adinge kusizwa nakancane. Hawu katikati wasidalela inkinga wase usishiya kanjalo. Iphela lapho-ke bangani bami indaba yethu yanamhlanje. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba yosizo obelidingeka kakhulu namhlanje. Ukatikati bangani bami, ngithokozile ukuthi ngibe nani. Ngiyathemba ukuthi niyithokozele indaba yethu ethi sizani. Nangokuzayo-ke nisondele nizethamele izindaba enizoxelwa nguMamJ. Nisale kahle.